Oh, Ntshebe, unjani ndoda? Hayi bana. Uyangibona nje nginjani? Awusho, Ntshebe. Ya. Kukhona nje intombazane owahlukana nayo oyikhumbulayo namanje, owayithanda kakhulu? Ikhona. Ihlala? Hayi. Ey, ngisayithanda namanje. Ubani lo? U-DJ Zinhle. DJ Zinhle lo osebenza lapha ekontrakini? Hayi, ngisho u-DJ Zinhle, ngisho uMajiyane mina. Hawu. Lo wayijola no AKA. Wathandana nawe? Wayemina loya muntu, mfethu. Emane wayengathi, Ntshebe. Hawu, mfethu. Uthandana naye nini nini? Phela siqale lento yethu, sayiqale e-creche, yabo. E-creche? Sasuka saye elokhuzane, e-primary. Oh, nanifunda ndawonye? Sasifunda ndawonye. Saye high school. Wayenjani, kuba smart? Engangemkopelisa phela, kwaqala kanjalo, yabo. Oh, ukucomela kuba smart kwakho? Ngasho ngithi kanjalo. Wena wawumhlula esikolweni? Ah, ngangimhlula mina. Ngabe uyazi. Ntshebe madoda. DJ Zinhle wakho? Ah, u-DJ Zinhle. Manje Eh, leli jola khalathi nami. limtholaphi leli khalathi? Phela ngithi yena wakhetha i-genre yomculo. Waqala lapho wayesethi akasenaso isikhathi sami. Oh, ngoba usafunda. Ngoba mina ngisafunda, wathi yena unesikhathi somculo. Manje u-DJ Zinhle mangafuni love back manje, ungathini? Hayi fana, singabuyelana. Unamanga wena? Hayi, singabuyelana. Hey, DJ Zinhle, ngiyafisa mani ukuthi uhlangane naye. Hayi, ngiyafisa nami phela, uzongikhumbula yena. Wamsiza kanje esikolweni? Ngamsiza kanje.